Bonani, Sani, Bonani, Nishani, welcome back to our YouTube channel. This is my YouTube channel, your YouTube channel, everybody's YouTube channel. Today we're speaking about Minnie Dlamini as well as Dr. Brian Mosina. Dr. Brian waziwa kakhulu ke njengalabo odokotela laba abanqumana isisu mangabe uyafisa mhlawumbe ukuthi uthatha isisu, uthatha umkhaba ubhekise ngemuva, uthathe amafutha asemkhabeni wafake inqe noma ngala ngaphambili uyilonto ke ulentuzane ke uMinnie Dlamini ke yena uyi-celebrity le South Africa, waziduma kakhulu esajola nokhune, aphinda abe sport presenter nje endaweni eningi, manje sengumkhiqizo wama-movie wokuzalwa nokuba bread eThekwini. Minnie Dlamini ke wayeshadile, washada no Jones Khaladi, bathola umntwana wesifazane, bathola umntwana omncane womfana, umntwana wesifazane, kodwa kwasheshe kaphela. Minnie Dlamini ke uke wathi uvole ubala ke waduma impela emanyangeni edlule udokotela uBrian eveza ukuthi yena usethandana noMinenhle, agcina ngalapho nje enyangeni ezimbili besathandana, besemthengela umqolo eliPorsche ngeValentine. Sonke sajabula sathi love lives here. What did you pray? What did you say in your prayer? Can you include us? Si happy, si excited ukuthi ayibo Nkosi yami madoda ithengela lama Porsche nje einsukwini esencane kangaka, kodwa ke sathola ukuthi no akunjalo, kade kunjalo, kodwa at the end of the day sebehlukene. Sikade kunalo lokho kunama-rumors ke lokho eseculates ukuthi sebehlukene ngoba bathi nje uthando labo nje luvele labo lwamlilo namaphepha. Udokotela wahamba nawe eNigeria, wathatha umini wamisa eMaputo, bagijima kwamnandi impela, baye koZimbabwe, kwathiwa love lives here. Wakhala kuntombazana kade jola noma uma wengane ka doctor ngoba bekhala umini nobusuku esho ukuthi kodwa Nkosi yami ngendoda yami kuzolubuzwa kanjani, ngoba usilo ubekhala ngokuthi uMinenhle ubefika endlini ebavakashela kanti ubengazi ukuthi umudli ithende ngendoda yakhe. Ino relationship ka Dr. Brian nomina izange ikhisho mina, kodwa uBrian wayekhipha inaqala. Abantu abaningi bakhala bathi hayi lo uyifani, lona kungakhenza kanjena, uyena uthanda uMinnie, uthanda ubcelebrity yonke into. Ongenza ukuthi Dr. Brian ubenza kanjalo ngoba phela uyi-specialist, uqala wathola ama-interviews efuna ukuthi abantu bahambe baye lapha bayonquma izisu, baphinde bathende i-clinic yakhe kanjalo ke. After kazi lokho speculate ke ugcine seshilo kudokotela wathi cha, I note with deep dismay that a tabloid newspaper published a malicious article regarding the reasons why my relationship with Minenhle Dlamini ended. The article acknowledges ama-rumors angayona eqiniso, uthi it's not in my nature to entertain ama-rumors. However, this specific rumor is malicious and has potential to taint Miss Dlamini's reputation in circumstances where the rumor is devoid of any truth. It is for this reason that I deem it's necessary to set the record straight. Miss Dlamini and I had a beautiful relationship which sadly came to an end purely for personal reasons which had nothing to do with infidelity by either party. While our romantic relationship has come to an end, there remains mutual respect. There remains a mutual respect between me and Miss Dlamini. Uthi ke abantu abangasho ukuthi uMinnie Dlamini ushithile okanye uchithile, uthi akekho phakathi kwabo ufebile, kodwa nje bagcine sebedecide ukuthi cha, lo budlelwane ngathi siyabuya phambili bugijima kakhulu umlilo wamalangabe. Uthe ngalokho ke ngathi basebeyavumelana ukuthi cha, ababuyele bahambe indlela zabo ehlukene. Kukho konke lokho uMinnie Dlamini bengakaza khuluma, kodwa futhi akazasho seqala ukuthi bayajola. Sabona nje ukuthi amthatha naye emcimbini wanomfundo ecebo lethu eCape Town, wayocelebrate nawo udokotela naye washo wathi hayi impela bo+1 wentokazi enhle, basuka ke basebeya emazweni ke ase-Africa behamba bobabili. Sesisuka senjalo sabona akwaziwa ukuthi ngempela kubangweni, kodwa abaningi bayasola ukuthi udokotela shothi ubephapha kakhulu i-relationship sethu Minenhle wethu baba, because Minenhle kuyaziwa ngokuthi cha akasibaye ngasemadodeni, uhlaza nje. Sabona kwishow yakhe esozoshada nonalela Khaladi lakho Mr Jones ukuthi ngendlela nje imfokofisa ngakhona because she's a breadwinner. Yize uBrian naye imali, kodwa ngathi uthi uMinenhle nje kusekhanda lakho ukuthi uyadominate kuma relationship nophathayo. Kusho ukuthi ke
yaphela kanjalo into ka Dr Brian kanjalo noMinenhle yagowisha kudokotela ubonakale indiza ngako KZN intaza yenze eko Drakensberg ngene emfuleni noMinenhle uyihlalele nje kuba unithezekile. Okay guys, please make sure you like, you share and you leave a comment.